Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Asike simuze ukuthi ngabe siphatheleni, sabona? Yebo sawona. Kunjani? Ngiyaphila. Uba yesibonga ubhuti? Ngumlotshwa. Mlotshwa. Oh ba uncama. Yes, all right. Ukhulele kuphi ubhuti Mlotshwa? Ukhulele Lokhunjeni eMpendle, endaweni eMpendle. Kuphi eMpendle? Maritzburg, Maritzburg. Oh okay, indawo yamakhaya le? Yes, indawo yamakhaya. Oh okay. Nawe ukhulu uqomisa ngeduku. Yeah. Nihambiselana impahla. Yeah. Okay, so injani impilo yakho ukhula? Bekwenzakalani nje isimo sesekhaya, esikolweni nje inhlala ibinjani? Bekubheda kakhulu sisi. Okay. Bekubheda kakhulu ngoba ukuthi ngashonelwa abazali ngisemncane bobabili. Oh, excuse. Then wasu ukhuliswa ba? Then ngasala nogogo naye. Ugogo ozala bani? Ugogo ozala ubaba. Okay. So naye ngasala naye futhi washesha futhi washona. Walandela abazali. Walandela abazali. Wasusala nobani ke umdala? Ngasala neLokhunjana. Ngasala nehlobo. Oh okay. Futhi ihlobo esingahlobene nangegazi ngiyasho ngoba ihlobo. Salokhunjana ngathola umngane ngomthetho, umngani owangithatha wangibeka kubo. Owangiletha kubo. Mangifika lapha kubo uzonginika uma wakhe. So ngambiza njengoma ngathola ithubo lokuthi ngithi ma. Oh okay. Yeah. And uma ubaba wakhe noma mhlambe naye be single parent? Ube single parent. So okay. So nasendhlaleni bangaka egcikeni? 3 nomnganakho? Sabe sibo2 mina naye umama ngoba iLokhunjana umngane nami lo ubefunda eUKZN. Oh okay. So akekho eduze kwethu. So umama ke mangihlala naye ngahlala nje naye wanothando wangitshengisayo kwanginika uthando nje impela. Wajika umuntu. Wangijikela umuntu. Ujikiswa yini manje? Wajika umuntu angimazi uthi indaba kwavete nje kwangathi nje senginesichitho nje nginesidini eLokhunjeni emehlweni akhe. Kwangokuba awukho umsebenzi engangawenzi ekhaya la ngihlala khona ngoba phela ngisenabani mina. Awukho umsebenzi engangawenzi. Ngiyapheka ngenza yonke into konke lokho yena akuLokhunjani akakujabuleli njengengane engiyenza njenga umsebenzi wasekhaya. Okunye ke futhi okwangigqilaza kakhulu. So umngani mebuyile ngamaholidi wabona ukuthi usuyisigcila sala ekhaya? No, umebuya kubuya ekuthese noma sengathi yonke into i-right. Oh okay. Yonke into i-right futhi nami ngingeke ngikwazi ukumtshela ukuthi hayibo mngani nami lawa ngiletha khona ngihleli kahle ngoba akukho la ngaya ngakhona. Futhi okunye ke mase seze ngibizela embedeni uma wakhona. Wenzani manje embedeni wakhe? Mefika embedeni like ufuna ukulala nami. Kavete ngangazi ukuthi mina ngenze njalo. Umngakanani mama? Umama nje sebekhulile labo 40s lapho angazi. Hayibo. Mengena lapha mengibiza embedeni ngiya ayikho nje mangingena embedeni ngiyalala then ngiyambona umuntu uyasondela kumina. Nje ngavete ngathuka ngathi lento engicabanga ngayenza yini. Ayikho ingavete nje ngathula wazenzela emzimbeni wami wazenzela. Futhi nalapho angizange ukuthi ngicabanga ukuhamba ngoba kwakungekho la ngizophuma ngiya khona. Ngoba uyena esengithembele kuyena ukuthi impilo yami angayenza ibe nomehluko njengoba ngisengahambe nabazali njengomama ongigadelile. Yo ngaqhubeka ngahlala ngiyafunda ngiyabuya esikoleni ngiyasebenza njengenjwayelo ngenjwayelo kodwa lento ibingidla ngaphakathi. Usase high school? Yes. Ingidla lento ngaphakathi. Ingidla sisi. Ingidla ngingazi ukuthi ngizotshela bangoba lento ngaphakathi ngiba nokuyinyeza ngoba lento uyaqhubeka futhi uyayenza. And futhi lapho uLokhunjana ingane yakhe wagcina futhi eseyenze ukuthi ibe ngakiyena. Eseyenze ukuthi izwe yena ngoba mefikile ungenza mube kuLokhunjana enganeni yakhe leyo mngane nami ukuze mhlambe kuzothiwa mhlambe sengihlaza njani mina ngiyayihloniphela bandla. Yingeke engakaze akusho umngane nami ukuthi
Thami, indaba umhluphuma akazangihlalise phansi umngani nami, kodwa uma wakhe umfunza yonke into embi ngami enze ukuthi naye angizonde. Ngavete ngabona ukuthi shuthi emhlabeni vele kwadalela ukuthi ngingabi namuntu. So akufiki ukuthi umtshele umngani ukuthi ayibo uma ngihleli naye la uyangijikela phela manje sengenza izinto engayi-understand. Bengafiki ngoba ubengabuyi naseresa ngithi uyafunda, ubengabuyi naseresa azongicheck njengomuntu owangibeka la kubo. Bonganayo ifoni ngaleso sikhathi. Bengenafoni lapho. Ifoni esasixhuma ngayo ile yamawa khona. So ngangilokho njani ngangaxhumani naye. Kazikanzima. So okokuqala mayenzeka lento uthi izathu sikuphi uthi why kwenzisa why ezinikela kuwena. Ingoba phela uyangondla. Shuthi ukhokha lokho uthi uyangondla futhi ukhokha konke lokho ngoba uyangondla. Mina ngisebenzi anginalutho, ayikho into engifakayo endlini, ayikho into. Sifana ukukhokhe ngesingawe ngomzimba wakho. Kwaze kwabuhlungu. Manje esikolweni ukhopha kanjani ke kulokho kwenzeka zonke lezi zinto endlini? Kuyilapho futhi awunakho la ungathi ungaphuma ubalekele khona. Esikoleni afuqa mama kwangahambi kahle. Kwangahambi kahle ngoba vele nothisha babebona ukuthi kukhona into e-wrong, khona into engidlayo ngaphakathi kodwa ngakwazi ukuyikhipha. Awukazi futhi uzame nje. Ngangakaze futhi ngizama ukuyikhipha. Ngangibatshe ukuthi konke kuzolunga. Ngafuthi ngilokho njani ngicele nakubona imisebenzi. Ngibona ukuthi sengiyanuka manje akasangithengele izinto. Sengiyanuka angisakwazi ukulokho njani einganeni ezinye sengiyanuka. So ngicela nakubona uthisha ukuthi ngicela ngiye emzini wabo mhlambe ngoceda. Ukuze uthole imali ama-cosmetics. Ukuze ngizothola imali imali engizozinaka ngayo njalo. Nakhona futhi mase sengiyitholile abona ukuthi sengiyakwazi ukuzenzela. Umbona ukuthi leyo awumbona ukuthi akumphathi kahle. Uze wagcina uphume kanjani ekhaya noma namanje usahlala khona? No. Awusekho khona. Ngavete ngathatha impahla zami ngizange ngivalelise. Wahamba. Ngavete ngathatha impahla zami ngahamba. Waya kuphi nendawo? Ngahamba ngathola ukuthi ngiyafunda uclassmate wami wangilokho nje wangincikisa kubo kulezo ikhathi ngisafuna indawo la ngizohlala khona la ngizoba right khona. So ngayithola ke indawo la ngizohlala khona la ngizoba right khona nami. Excuse me. Uthe ufika ke lapho ubekunakekela ke umngani loyo? Yena umngani nami. Umngani ubenginakekela. Kwangokuba na ungivete nawe wangijikela nje eswini njengotshwala njengoma wakhe. Yes. Wenzani ke yena ke manje? Umngani wayesefuna ukuthi lokho njani ngokungisiza kwakhe ngikhokhe. Ngilokho njani ngikhokhe la. Mina anginalutho mina. Anginalutho. Uthi khokha ngani? Anginalutho ukuthi kumele mhlambe ngilokho njani ngirent ngingaboni mhlambe umthwalo wakhe. Yabo. So ngangathani futhi ukulokho njani ukuhlambe ngiphinde futhi ngiqhalaza abantu ngami ngibe umthwalo wabantu ngenxa yenkinga zami enganjani ezenzeka. Ngavete ngabona ukuthi angithola umsebenzi la, angizama imisebenzi. Usuqedile esikolweni? Yes, bese sengiqedile esikoleni. So uyazama ke manje uyabhaquzaka uthola ufuna umsebenzi uye wawuthola? Yes, ngiye ngawuthola. Umsebenzi ngiye ngawuthola. Kwanomehluko nami ngakwazi ukulokho njani ukuyinaka nami ngangaba umthwalo wabantu. Yeah. Mhlambe uke wazama ke ukubona i-psychologist? Angikazi. Awukazozama. If kuyenzeka umama lo kamngani oqala uye wamuva wahlala kubo. If kuyenzeka uyayibona le video, mhlambe ungafisa ukumdlulisela mapha amazwi. Ngingasho nje ngoba ngingasho ukuthi ngangithe wangisiza wangifaka ngaphansi kophahla lwakhe. Ngasho nje ukuthi ngiyabonga ngakho konke angenzela kona. Kodwa inhliziyo yami iphukile ngoba ngiyayinyeza kuyekufike lokho kuyinyeza. Yabo
ngingasho nje ukuthi ngiyambonga yena. Angifune nokumbona. Yabo angifuni nje nokumbona ekeduze kwami naye umngane nami lo yangibafuni. Ngendlela engihlumeze ngayo. Yo. Lona ko owamanje ke yena ke ubese kusizile emva kwabo. Ubese kujikela naye ufuna ukuthi umkhokhele kodwa yabona ukuthi ayikho indlela ongamkhokhela ngayo. Yena if uyenza kuyayibona le video ungafisa ukuthini kuyena? Naye futhi singafika nje ukuphonga ngoba ngithiwa ngisiza ngingenalutho. Ngiyafisa naye ukulokhu njani ukumbonga. Ngiyakubonga for lolo sizo wanginipha lona noma lolo sizo lakho lagcina futhi wangihlukumeza phezulu kwenkinga zami wangivusela ubuhlungu. Yeah. Yo. Mhlambe ungathini kodadewethu nabafowethu abangasenabani but abazamayo ukuqhwanda beqhwandela impilo zabo kodwa uthola ukuthi lapho eqhwanda khona bayahlukumezeka kakhulu. Ungafisa ukuthini kubona? Ngingasho kodadewethu ukuthi sengathi bangalokho njani bangayithemba. Bayithembe ukuthi yonke into izoshintsha. Bazame futhi mabezama bazamise ukuthi konke ilo bathole konke abakudingayo njengoba bengenabazali. Ngabe mhlawumbe usunayo umntwana? No, Akakabi nayo umntwana. Manje uwenza ngani imali? Uzinaka kanjani? Mhlawumbe ngabe khona umsebenzi otholile mhlawumbe othi kungconywana because ephaketheni lakho kuba ngconywana ukwazi ukuzinaka. Yeah, ukhona umsebenzi ekade ngiwutholile ukudayisa. Bengidayisa lo msebenzi ungconywana ngiyakwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Udayisela umuntu noma uzidayisela wena? Ngidayisela umuntu then umuntu uyanginika and futhi akangirobhi unginika kahle lo mali le. Mhlambe iyiphi into ongathi ugood kuyona okwazi ukuyenza mhlambe mekwenzeka kuba khona umuntu obona le video mhlambe afisa ukuthi angakusiza ungathi mhlambe ugood noma ngabe kuthiwa lo umsebenzi awufundelanga yini nje okwazi ukuyenza kangcono? Ngilokho njani ngiyalokho njana ngingumlingisi ngingakhona ukulingisa uku-actor. Yeah, ikona talent lami lelo nakulokho njana nokhanda mhlambe ilokho njana iogesa yabo ngikude nalapho. Okay. Mhlambe ungazivumela ukuthi sithathe inamba yakho siyishiye escreenini mhlambe mekukhona ongakhona ukuthi asize lapho nalapho akhona ukuxhumana nawe. Yeah, ayikho inkinga. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele uhlelo lami ngikufisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mekuthi kukhona usizo obonayo ukuthi ungasiza ngalo siyacela ukuthi uyithathe leyo namba kodwa mekuthi uze ngobugebengu ungazixaki ngayo. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.